Emthimbeni omkhulu, ebukhosini, uNkulunkulu. Indawo isekhona. Ikhona indawo emthimbeni omkhulu, ebukhosini, uNkulunkulu. Indawo isekhona. Ngena, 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 ngena. Indawo isekhona. Ngena, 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 ngena. Indawo isekhona. Ngena, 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 ngena. Indawo isekhona. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga bazalwane, abafundisi abasuka lapha. Siyabonga bazalwane. Sebekhulumile ukuthi iyaphila le ndlela. Kuyaphila ukukholwa. Yahambeka kule ndlela. Baveza ubufakazi. Umfundisi osuka la ngaphambili sikhule naye le ndaweni, siyabonga. Iye ingihlupheke, babusibisi, nendaba yokuthi sikhulelele kule ndawo, sakhanka kule ndawo, sahlupha kule ndawo, sangamkhoza uNkulunkulu. Ekugcineni mase sisizakele bese singawasha amahlazo ethu, kuvela ukuthi sesisukile kuleza zinto. Ngiyabonga babusibisi uma usho ukuthi endaweni ubuwaziwa ngalolu hlobo adwaziwa ngalo. Ibuhlungu lento, uthola ukuthi sihlangana nabaholi, bayithole ithuba lokuthi bakhulume phambi kwabantu kade beganga phambi kwabo, bangalikhulumi futhi iqiniso ukuthi abasagangi. Ekugcineni khona umuntu ohleli lana oselethela ukuthi le ndoda lena yake yangithuka, kodwa manje isayime phambi kwabantu seyifaka ukholono, kodwa ngikhumbula ikhuluma indaba ukuthi seyilungile, seyilungisile indaba. Siyabonga baba uSibisi ukuthi uyiveze indaba ukuthi ake ngihlupha ngisahluphi, kodwa wafika uJesu wathatha konke, wakuhlula konke, wakunqoba, kwanqobeka, waphila, hamba. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ngobufakazi esitholile. Sicela abazalwane siqhubekeleni phambili. Ngikhohlwa isimemezelo esisodwa sezindlu ezincane, ukuthi izindlu ezincane asizithola namhlanje la ngaphakathi. Sicela nje siye lapha ngenhla kagogo, sisebenzisa indlu lapha encane, bese kuba nakagogo ngala. Ogogo bethu laba bawu-2 basondelene nje, amasanga abhekene ngala nangala. Siyacela nisixolele bazalwane ngezindlu zangasese la ngaphakathi, azikakalungi, kodwa ngokusizwa inkosi ngekudala sizosebenzisa ezangaphakathi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Leli thuba ngicela ukudedela kancane nje uSunday school, ngibanikeza ithuba, ake ngisahlabelele. Ngicela nje baphuthuma abantu abami beze ngaphambili, ngibanikeza ithuba. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Cela baphuthuma abantwana, cela baphuthuma abantwana beze, thatha ithuba. Wozani bantwana, wozani.